Nazo izindaba nizifundelwa imina phansi kwehlahla bukhoma ngiphuzelisa drink uyahala namlaleli. Udaba belamba phambili athi amaselesela acela amarobhothi emanzini ngoba kusekusondela ingozi zaDisemba. Ibingatholakala indoda entshontshinyawo lenye. Amaphoyisa asembambile umfana obedlongula amajistrini kulayini. Kumbula kembeso ekhehleni ecishe labulabo umnani beklabishi. Sengizoyiguqisa ke zokugcina abalaleli ngiyadlala ngizoyisukumisa ngoba phansi kunamazolo. Usebanjiwe ugogo bethakatha ngeinternet. Lo gogo uzovela kafushane nje ejele lasekhishini eduze kwezimaki nenkomishi. Bathandekana abazondekayo lo gogo nimbheke uyingozi kakhulu. Njengoba ibafana isizodlala umdlalo World Cup usezohamba ukhochwayo uPitso Msimane sekuzobuye kuzokhosha yena uJacob Zuma. Uthembisa ukubuyisa bonke abadlali abafana njengoDingani Thobela ababamba iqhaza ebholeni lezinyawo. Kanti uJacob Zuma kuboke ethi labadlali laba uzobajimisa kakhulukazi ngetraining enzima ekuthiwa umshini wami. Abafundi balapha eNingizimu Afrika benze kahle ngumatibletsheni bathola amabhasari eZimbabwe. Bajabule ngalendlela baphinde bancoma ukusebenza ozomnyango wezemfundo walapha ekhaya kwa lokhu nje singikhohliwe la eSouth Africa akunankinga noma ngibe ngikhohle phela inkinga kaNombani leyo. Amaphoyisa asencoma umfana obebamba inkunzi lamaphoyisa lawa afike lo mfana athi wenze kahle kakhulu ukuthi abambe inkunzi ebizongena eplazini lomlungu idla izitshalo. Lo mfana usebuka njengomuntu ovikela izinto zomphakathi hayi ngobubentshontshe cha bebamba inkunzi niyaphapha bese nicabangani kanini. Okay. Okunye ke sikutholala kanjena nangu umunye uyachaza kafushane intatheli somsakazo umxazini ukuthi kwenzeke kanjani kunababanjwe inkunzi endaweni yase Lokhunjeni bengwakhohle lamagama phela ibhala kabi lezi zinto ezingibhalela ngayicathi ngizobona kanjani. Nakufushane intatheli yesu umxazini uyasichazela They coming with the elephant coming and they take us a pool. Shuthi bangena ngendlovu yangena base basibamba inkunzi. This news is very serious. Njengoba chaza futhi sibamnyusile emva kubasika irice. Nawo kunye futhi esikutholayo balaleli nabathanda indaba bayazehlisa ngetiye. Ikhansela lasendaweni yaseDumbedumbe eceleni kwaseBhatata lisebenza kakhulu umphakathi uncome kakhulu asike sizwe inkulumo yalo kade likhuluma. Ngizonakhela izindlu zangasese. Halo mntaka sijwayela ngapha. Wonke umuntu ohlala la endaweni ngizomnika umkhaso. Asivotela impela ikhansela. Wepeni. Hayi sophuma ngempela esikhundleni. Wonke umuntu ohlala kule ndawo ngizomthengela imoto. Ikhasebenza nami angidlala ngevoti lami. Yocingo. Hayi phuma wena. Bathani balandeli bami yilo ebengizondilethela wona la. Njengoba selichaza ke ikhansela lapha sidlule lapha na umsindo lona besuhlanganisele yethi intatheli ezomsakazo uNtashinga banamagama esibhuni labafana manje angikwazi ukwabiza. Isibikezelo sezulu sanamhlanje sime kanje. Uthe qwaqwa ngophuthu kwathi coco ngesobho lapha KwaZulu-Natal kwathi ibekelele ngogqoke kwathi hlohlohlo ngeCoca-Cola. Mawunyuka lenga koPlumfountain Celtic kuyabanda kutheqa ngathi lemon station isalikwazi. Uthi kuyashisa ukuthi iphela yashinqenise ebhodwe phela ikhona lalihlala ngakho kona estofini. Bese kuthi ukufudumala amapartner hayi kuyabanda sivalweni phela umlilo usungasafiki lapha. Inombolo zelotho zanamhlanje kume kanje. U50 no102 no300 ezinye senoyi phantela abalaleli kanti ngicasi konke nokunikwa mina nive ningathani koyibhekela amathikithi nihlupha kabi nina nijwayele nifuna ukuzwa ngendlebe kuphela. Ezemingcwabo zanamhlanje nizifundela imina ngokukhulu ukudabuka nokunama futhi. Akasekho emhlabeni umxazeni sibiya ubedume ngokweba izinkukhu. Njengoba eshone nje ngolesithathu nje ngomgqibela akekho umuntu oke wathe okweni lakhe kwewabona kuvuliwe eyahamba madoda inja ayifanele hamba. Hayi nami wayithatha inkuku yami. Akasekho emhlabeni ugogo Elizabeth Jombu Chatha Mfeka obengwasendaweni yase ngeke ngisayisho ngoba ngizongishaya ngifika ngakhona. Ubedume kakhulu ngokuthakatha lo gogo lona uzofihlwa emathuneni aseweni emgodini omude ngoba basobhela uthi angazi avuka ngazabe inkinga aphinda azothakatha kwesibili futhi ehamba saphumula
lo gogo loke eshone ngolesithathu akekho ke wathi kuyashaya ngomeqo nje kusuka ngolesihlanu kuya le nesonto hey madoda yahamba emgulukude akasekho emhlabeni uthisha obeyishelling machine obeshelling ngane zesikole ngemva kokudlula kalothisha emhlabeni ayikho ingane nje sikuyaphazamiseka esikoleni yagcina ingasaphasanga nana kahle madoda sambisa ingane zethu bese labo thisha benza yazi sisi man ukuthi fana shawe kakhulu futhi ngiyaxolisa balele sengikhohliwe ukuthi ngiyafunda nami ubhlungu engibuzwa ngwana nami nginengane yami nami uveza unyawo nje ayifunda lapha kulesa sikole okay ngisemsakazweni konje akasekho emhlabeni umpintshi inqane emehle mamba sikhwebise selokhunjana obedume kakhulu ngokubamba inkunzi njengoba engasekho lona akekho umuntu oke wakhalaza ngokuthi uke wabanjwa inkunzi akasekho uJezebel Clay Madladla obengokudabuka eZimbabwe obedume kakhulukazi ngokuba yiyengandoda obaba sebebuya nemali yabo iphelele nemholo yabo nokudla ngoba kasekho phela lo mgulukude madoda mhlawumbe nowamba imali yakhe edliwe wena yangcono bangambona ngiyaxolisa abalalele sengayiguqisa kanjena sithi abe bebeziphethe kahle mabaphumule ngokuthula kulabe beyizigangi mabaphoke ngokukhululeka ingoma esobaculela yona njengamanje ime kanje noma ungahambi yani sobuye sibona sobonana kwenzayo kakhulu akavuki noma ungahambi yani siyobuye sibona sobonana kwenzayo bekhathaza kakhulu nenze short imfapa hambi sobuye sibona hambi yani ayizahamba uthi saphuza awuhamba ayemadoda ungahambi hamba wena sobuye sibona